Sikubingelele sikwamukele mbukeli wensika yesiyo TV1 nomlandeli wohlelo Tell Your Story. Elami igama inkosi Sibongo ngwakamngadi. Namhlanje njoba ke uhlezi wazi ukuthi mase sihleli kanje siza ke nodaba ke olujulile oludinga ukuthi ke libhekwe noma ke lihlolwe noma ke ufaka umbono wakho nawe njengombukeli wensika yesiyo TV1. Siphumile nje ntambama sisendaweni esingesidalule sihleli futhi ne guest yethu nayo futhi esingeke sisho ngegama kodwa ke inodaba olithanda ukusinda kancane noma ngithi ulisinda nje kakhulu futhi ingathi kancane ngesimo sokuthi ke kunomphefumulo underline kuyona ke udaba lolu sokhuluma ngalo. Mama ngizokubingelela ngikunikeze nje ithuba lokuthi ubingelele ababukeli benseso TV1 ungalisho igama ungayisho futhi indawo nje ngizokunika nje ithuba lokuthi nje ubingelele umbukeli. Ngibingelele abalandeli bensika yesizwe FM insika yesizwe TV. Yes ma. Okay, la sinodaba usibhalelile lapha kuma emails wacela ukuthi sizokuvakashela sizoxoxa unodaba oluthize officer singene kulo unenkinga yengane mangase ngithi nje ukukha phezulu kumbukeli usazoxoxa noma usazokulibeka udaba lakho. Ingane yayigula wayisenyangeni yabuya ingane isine inkinga ezithize ongayiboni kahle. Singene kuyo ingane isa right ma. Mesikhuluma ngengane yakho ngeslisho igama layo ineminyaka emingaki? Kithi yayindla ku 13-12 years ya. Okay, 13-12 ngesikhathi iyokwenza insebenzo. Okay, yayifunda noma engafunda? Ebifunda grade 7. Ifunda grade 7? Yes. Okay, mayifunda grade 7 kwenzakalani? Ingane yavele yagula nje ngangayibona kahle ukuthi yenze njani. Ase ngiphuthuma ke ngoba ngaqala ngayisa endaweni yasezibhedlela kanjena. Yeah. Ngabona ukuthi kuyahluleka mangithi ngisezibhedlela bathi ababoni lutho. Kase ngiqopha bese bethi ke awumakhelwana engizwana nabo base bethi unganjani ukuthi uke uyise kumuntu obonayo ubone ukuthi inkinga ikephi. Yeah. Hayi ke ngizame ke nami bangihambise bangikhombise ke ukuthi ngingaya ngakephi. Hayi ke bese ngiyahamba ke siqopha usuku nomakhelwana athi uyangiphelezela uyongikhombisa inyanga engase hlampi ingisize. Okay. So naya enyangeni le eniyokwenza khona ke insebenzo nihamba naye ingane nomakhelwane? Sahamba naye ingane ngoba phela ngangifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngengane. Okay. Manifika enyangeni kwenzakalani khona? Yathini inyanga kwaseqhubeka kanjani ngifuna ukwazi noma ngizenze umbukeli ukuthi ecaciseleke. Inyanga yangitshela ukuthi izongisiza into encane kakhulu lena ephethe ingane. Izongisiza nje mina nje angivume ngibe nethemba enhlizweni kodwa ingane yami izosizakala. Okay. Nabuya same day noma kwenzakalani? Sabuya same day yokuqala ngoba phela ngangisayozama imali ngoba sasesikhulumene ngemali nenyanga ukuthi inkomo yayo izoba imali engakanani. Ngayobhatanisa ke ngoba phela uyazi ke umuntu wasemhlabeni awuhlezi unemali ngaso sonke isikhathi uyaqobuka nje. Uma kuqubuka ukugula bese ke uyakwazi ukuthi uzame phela ngoba phela impilo yengane lena. Yebo. Ungenza ungaze uhambe uye kumashonisa ngoba phela uzama ukuthi kuphile ingane. Okay, kokuqala ingane nabuya nayo nawohlanganisa imali yokuthi niphinde nibuyele enyangeni niyokwenza imisebenzi lo omunye futhi. Mase nifika kwesibili ke senifika nemali yathini inyanga kwenzakalana? Hayi yathi inyanga ulungile umntwana ngimshiye 7 days izosala imlapha bese ngimbuya ngizomlanda umntwana. Okay, so yasala ke ingane for 7 days enyangeni yenziwa insebenzo. Yathi inyanga izomenzela ini nani ngaleso sikhathi isele nayo ingane? Athi izomgqumisa imphalazise bese imakhela intambo zokuqina bese yamqinisa. Okay, konke lokhu ukwenza kule period ya 7 days. Yes. Okay, after ke 7 days ingane iyabuya ekhaya.
kwenzakalani ingane mesifika ekhaya? Yafika ingane yaba right. Yeah. Kulo 7 days ngabona ukuthi hayi akusho ukuthi angidlalanga ngemali yami. Yaba right lelo sonto. Okwesibili hayi isonto lesilandelayo iyangixaka ingane. Ngithi ngiyayibheka ingane isinokwenza izinto nje engayiqondi kahle. Mangithi ngiyayibheka ingane hayi ngisayiqondi kahle ukuthi yenzani. Imake iziphi izinto eyayizenza mhlambe ezazithi zikwenza ukuthi ube nalokho ukuba nokusolo ukuthi khonto esiyenzakala enganeni? Iziphi izinto esikoleni ayiright mhlambe kwakhonto eyayizenza ebusuku wayenzani? Aziningi izinto ayizenza ngoba esikoleni ngize ngabiza othisha bazobuza ngoba kwakuyingane ehlaniphile esikoleni. Mangibuza ukuthi ingane kwenzakalani ngabe kukhona nokuhlukumezeka okuthize okukhona ngathi cha akaze azahlukumezeke. Kodwa manje bathi ingane ama-marks ayo ashona phansi. Yeah. And siyalala naseklasini iyimuntu olele. Nje ithanda nokuyihlalela yodwa ingahlali nezingane. Nje kuningi okwenzakala kuyona mayilele kube ngathi moyibheka angazi ukuthi isilwane ebusuku makuyebusuku ngazi into ebusuku kuba wesebusuku kube ngathi kuyisilwane. Kodwa mawubheka ukuthi hayibo uyena kodwa manje ushintshile nje izinto azenzayo udla inhlabathi. Angazi Nkosi yami. Kuningi nje akwenzayo okusolisayo. Yabo. Okay. Ukuhamba kwesikhathi ke sekwenzeka lokho ingane iyaye ke esikoleni iyamiswa mengikhumbula kahle uthe icishe ibuye ibe naloko ukuthi kuthiwa sidinga ama special school futhi kahle kahle umqondo wayo nje usuphazamisekile. Yebo nje. Okay. Iziphi ke izinto osuzenzile noma uzuthola ukuthi ingane sinenkinga wenzeni noma uhambe bapho odokotela noma uye kwabanye odokotela wahlola noma ubuyele kuyena umnini wendaba? Ngiye ngaqala ngibuyele kuyena udokotela lo inyanga lesasiye kuyona ngayifonela. Ngamtshela ukuthi ayibo ingane angiyiboni kahle njengoba wawuthe uyilaphile i-right. Angiyiboni kahle yenza ukuthi nokuthi ngakuthi. Awalibamba kokuqala. Hayi ngithi ngizofika ngempela sonto ngoba ngumuntu osebenzayo. Sengize ngaze ngayeka umsebenzi ngenxa yengane egulayo. Mangithi sengiyamazisa ukuthi kusasa sizofika. Hayi inyanga isatholakala efonini. Useyakuziba manje? Useyangiziba. Okay. Kwenzeke lo ukuziba akwenzayo for isikhathi singanani? Ngamlinda mhlambe kwaba isikhathi esingangenyanga. Inyanga impela engiziba nje akaphenduli ngiyafona akaphenduli. Okay, ngizwe uthi uze wahamba ezinye izinyanga. Izathu esikwenza uhamba ezinye izinyanga uphi yena lo mnini wendaba wagcina wenze njani ngaye? Wagcina umuntu nje ungasekho kwasendaweni ngoba phela ngoba ngangigile kuyena ngase ngihamba ngibona ukuthi akawabamba amakholo uyangiziba ngese ngiqonda kuyena ila sasikhona. Mangifika akusekho sekukhala iphungane sekuhlala abanye abantu abasazi. So awumazi la ekhona noma uyaphila noma akasekho emhlabeni? Angimazi noma uyaphila noma usakhona noma usaqhubeka yini nokuqola abantu. Okay, mbukeli wenseso ye-TV1 njengoba uluza udaba ukuthi udaba lolu olahamba kakhulu ne-scam kodwa la kahle esilibona khona ukuthi lijulile ukudlula i-scam. Umama uphinde wahamba abanye odokotela wazama ukuyihlola le ndaba wathola ke okunye. Uthe moya kwabanye odokotela noma ezinye izinyanga zathini kuwena ngengane yakho? Ngokuqala ngile kuyena wathi hayi ingane iyagula nje okunormal angangisiza futhi kuyona. Ngaphinda phela ngoba bese sengingenalo ithemba manje sengiyasaba kahle. Yebo. Ngaphinda ngaya komunye mayefika komunye uthi hayi ingane yakho ithwetshuliwe. Kwangithusa ukuthi kanjani manje na ingane yakho ayisekho akuyona ingane yakho le ohleli nayo isithwetshuliwe. Awu kwangimangaza ke lokho. Ukuthi kwenzeka kanjani ngoba phela mina ngithi ngihleli nengane yami yabona. So ingane kahle udokotela the reason isikhathi ethi ishiye
wayeyisebenza eyenza izinto kusho ukuthi eyithwebula kahle kahle. Yebo, kusho ukuthi wayeyithwebile ngoba uma uthi uyayibheka la ngemumva kuney'ngcabo nje ezingaqondakali. Enye la ngoba wabuye semgundeni nokumgunda phela ikhanda ngoba yilokhuzana, kodwa kuqaqa ukuthi kuney'ngcabo nje ezintsha azifakwe zona. So njengamanje asamtholi udokotela lo, labo batholayo abathi ingane ithwetshuliwe abakwazi ukulapha lento ayenza lo baba. Hayi, sengihambe ngahluleka, angisazi ukuthi ngenze njani ngoba abantu engibatholayo uyasho ukuthi wathi ngizokwenzela, ngizokulaphela ingane yakho, kodwa ekuhambeni kwesikhathi uma ngithi sengihambisa ingane iyafika iba ngcono leso sikhathana, phinde ibuyele phansi futhi ibuyele kuleyo nto. Shuthi kuyacaca ukuthi lento eyenziwe enganeni ijulile kakhulu, futhi ke umuntu onamandla lo owenza lensebenzo ngesimo sokuthi abanye odokotela noma ezinye izinyanga ziyahluleka ukuyilapha lento ephethe ingane. Yebo kunjalo ke, kusho ukuthi kunjalo ngoba hayi akukho la ngingasayanga khona, akukho la ngingasayanga khona ngithi ngizama impilo yomntwana wami ayibuyele esimweni. Mbukeli wenseso TV, ngicabanga ukuthi uyaluza udaba ukuthi lujuli kakhulu and lubuhlungu ngoba njengoba ngishilo eqaleni ukuthi lihambisana nempilo yengane esengcupheni ngesimo sokuthi umnini wendaba lo kuyena owacupha noma owathwebula ingane samtholi akatholakali emafonini, akasahlali funa la ehlala khona. Umama ucela indlela yokuthi umbukele ekhaya engamnikeza siphi isiyalo noma engathi akenzeni. Mengakubuza nje ngingakuphenduleli lo mbuzo, yini oyifisa kumuntu osekhaya noma kwinyanga lezi esishuthayo lapho ohlelweni siyathokoza emakhosini zikusize ngako kulolu daba? Manje zingicela ukuthi nje zingibuyisele impilo yomntanami ngoba angisalali ebusuku, angisabuthi qothu ubuthongo. Yazi sengehla ngisho emzimbeni, akudleki ngisho ukudla. Inkinga nje niyazi ke bomama ukuthi inkinga ingane uma ugulelwa ingane kubuhlungu kangakanani, kuney'nseko ezingakanani. Ngiyacela nje abalaleli bensika ye-TV, insika yethu i-TV, bangisize bangitshele ukuthi ngingenze njani ukuze kusizakale umntanami. So mbukeli njengoba uzwile ukuthi kahle kahle kufanele kusizakale ingane la, njengoba umuzi umama esho ukuthi akucelayo mekukhona inyanga ethi iyakwazi ukulanda umuntu othwetshuliwe ayisondele eduze. Mekukhona umuntu othi mina ngiyakenzeka lento ngasizakala kanje, naye futhi ke angakhomenta esho esinikeze indlela ayahamba yena ukuze sikwazi ukuthi sisize ingane le okuyiyona ke enalenkinga enayo. Nananga umama ukuthi ekwazi ukukhululeka akasasebenzi ukusebenza, yiyo indaba ukuthi ugada ingane egula ekhaya. Iyahamba ebusuku noma ihlezi lele? Iyahamba ebusuku, ngigijimile ivuka nje iwumuntu ohambayo ngogijima ke nansi sekufanele ngihlale nje ngiyigadile, angisakwazi nokuhamba izindlela eyakude, angisakwazi ngisho ukuya esontweni ngoba kufanele ngihlale ngigade ingane. So iyona ke indaba le mbukeli wenseso ye-TV1, umuntu othwetshuliwe washiwa nomphefumulo noma washiwa ephila, kukabili ayida kuphila yena noma sekuphila isilwane kuyena. So umbukeli akazame ngempela ukuthi le video ayishare, le video ayisendele abantu, le video akhomente kuyo, ezame ngayo yonke indlela ukuthi ifinyelele ezindlebeni eziningi kuze sikwazi ukuthola usizo, ingane ikwazi ukuthi iphindele esikoleni. Ngabe ufunda ugrade ba manje mekuthiwa uqhubeka nesikole? Ngabe useqedile esikoleni, ngicabanga ukuthi ngabe ngunyaka wakho wokuqala esikole e-university.
So ngabe useqedile esikoleni, so ingane le esangabuyela ikwazi ukuthi-ke ifunde-ke iqedele isikole. So ngiyacela mbukeli weNtsesi TV1 nani bodokotela bohlelo siyathokoza emakhosini, nayi indaba iyasinda, idinga-ke ukuthi-ke sibonisane noma-ke sizame-ke ukusiza uma la ngodaba lakhe. So mbukeli weNtsesi TV1 ungakhohlwa ukuthi siya-subscribe, siya-like, sayishare le video. Until-ke ivideo elandelayo, siyabonga kakhulu, siyabonga makuba nalo. Ngiyabonga kakhulu. Amen.